Jesu, amen. Ngiyabona ngibona la ngene ngavela phezulu isithombe sami lapha. Imena ke lo yani. Ngiyazameka kufaka. Mina ngiqala ukungibona. Ngiyazameka uma uthi akubonakali kahle lokhuza. Kulokhuza. Sometimes umuntu uma umbona okokuqala futhi awunathi mhlolo. Masubona kwesibili, ubona kwesithathu, awuyazi nayo uyajwayeleka. Uyajwayeleka uyadleka nayo. Unganaki laba asebengijwayele. Ngimuhle kabi laba asebengijwayele. Nabo ngesathi beqala ukungibona babethukile. Bathuka baze bajwayele ukuthi hayi umuntu naye umuntu ungaze nje ulimale kakhulu kodwa kushawule ulesithathu uzobuza ukuthi muhle naye. Egameni lika Jesu. Igama lami nguSipho ngwakwangcobo isibongo. Sizoba ndawonye for the next 2 weeks uNkulunkulu esibusisa ngakho konke ke asihlelele khona egameni lika Jesu. Amen. Amen. Ngifisa ukuthi ngaphandle kokuchitha isikhathi siye ezwini lika uNkulunkulu asihlelele lona. So ufuna incwadi kaLuka, Luke chapter number 23. Luke chapter number 23 ngaphandle kokuchitha isikhathi. Luke chapter number 23. Ya straight kwindimana yodwa. So bana indimana eziningi mhlambe esizoyithinta kuyakusiza uphatha into yokubhala. Kulama nights azayo ngoba sisuke sithinte indimana eziningi sisukela kule esisuke sifundile uma siqala. Luke chapter number 23 ngizofunda uverse number 43. Luke chapter number 23 ngifunda uverse number 43 bese siyathandaza. Ngifunda ke ngolimi lwasemzini ukushicilelwa iNew King James ulandele eBhayibhelini lakho so ichaza ngolimi lwasekhaya. And Jesus said to him, assuredly I say to you, today you will be with me in paradise. uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Asivala amehlo ngomthandazo. Baba wethu osezulwini, wena okhona endaweni zonke, sibiza igama lakho ke namhlanje ebusuku ukuba uNkulunkulu othandekayo uma size kulendlu asisazile ndodeni ethizeni, asizile nakubantu abathize, kodwa sesize kuwe kuyoba ihlazo ke nechilo ukuba ukufa esingene nakho sibuyele nake emakhaya. Kuyoba ihlazo uNkulunkulu kuyakuphoxela igama lakho ukuba uNkulunkulu othandekayo sesikhulume sayiqhenya kangaka ngawe sokuthi wena Jehova umasiza phambi kobuso bakho uvula amathuba empilo babona amandla onke abantu kuze kushawa umhla ka27 bengazange bawabona lamathuba empilo babona amandla onke. Sithi makhona phakathi kwethu ogulayo namhlanje ebusuku ngokulalela nje izwi lakho makaphulukiswe egameni lika Jesu waseNazaretha. Makukhona babona amandla onke oze lapha ukuzolalela izwi lakho kanti uNkulunkulu uswele namathuba emsebenzi egameni lika Jesu. Siyazi ukuthi ungumnikazi wamakhampani zonke nezindawo zokuqasha ezikhona labantu bakho egameni lika Jesu mabaqashwe egameni lika Jesu. Siyathandaza ubaleli izwi lakho libe isibusiso ekuphileni kwabo ebese ngalo kuphila kwabo kwenziwe ngcono egameni lika Jesu yena waseNazaretha. Amen. Wena moyo igcwele sekuka kulindile
Sethu namuhla sihlabela mgama ezwini likaNkulunkulu sithi a true love letter egameni lika Jesu, incwadi yothando yangempela. Njengami bazalwane, bakhona abantu abazalwe uMexit ungakabi khona. Khona bangazi kwa Mexit lowo, ngoba bazalwe suwedlula nawo. Bakhona phakathi wethu abadala nakunami abazalwe uWhatsApp ungakabi khona, abazalwe ama phones engakabi khona, bathukile nje ukuthi yini le osukwazi ukukhuluma ngayo nomuntu ongale wetaba ungamemezanga egameni lika Jesu wasina sakhula ke bandla nami lamakholwa saku obaba besaqonywa zintombi nathi sangena kilo mkhakha phela. Ngeke phela sisilana ngaveli lokho. Sakhula ke sisaqonywa zintombi egameni lika Jesu waseNazaretha. You know, uma sakhula ke wawuthi mawuqonywe intombi ebese indlela yokuxhumana ebese kuba incwadi egameni lika Jesu, incwadi yothando, unikeze ke abashana nomnikeze abantwana bayigijime ngespeed bayoyithumela bese ungayivula endleleni lencwadi lena ngoba inezindaba ezinkulu egameni lika Jesu. Yabona ke sakhula ke ngalezo incwadi naye futhi akubhalele ulinde iviki lonke ukuba aphendule egameni lika Jesu. Yazi uNkulunkulu uma kuthiwa sakhula nabantu ababengasiguguzela phakathi kwami, engabe sikude thina ngokubhala incwadi ke siba ama-author egameni ngoba uma sekuthiwa ilandwa zonke incwadi engangayibhala zothando ayingahlangani incwadi ka 360 pages, ingaphuma incwadi la khona nje kuchazwa nichazelwa ukuthi insizwa yakaNgcobo yake yathanda nayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngahamba ke ngafika kule nkolo yobuKristu ngathola ukuthi there is a true love letter uNkulunkulu asibhalele yona ezwini likaNkulunkulu. Le ncwadi ibhalelwe wonke umuntu okhona. Mina ngibhala nje abe munye, bakhona ke nawe ibhala abe u4 ngesikhathi esodwa. Mina ngibhala abe munye ngoba ngaku one at a time egameni lika Jesu, kubhala nje abe munye. Sesibona ukuthi ususindisiwe ngoba ubhala nje babe u4 ukhuluma into eyodwa kubona bonke futhi egameni lika Jesu uzama ukuzenza uJehova. uNkulunkulu kuphela obhale yodwa incwadi abhalele each and every citizen ekhona emhlabeni ukuba uyamenywa edilini eliphezulu, uyamenywa esigodlweni sikaNkulunkulu, uyamenywa la khona kungekho indlala khona, uyamenywa la khona kingekho inswelo egameni lika Jesu, uyamenywa la khona kungekho abagulayo nesifo khona asingene egameni, uyamenywa la khona isono nabanenkani abahlala esonweni bengangeni egameni lika Jesu. Nawe uyanansi indoda entabeni yaseCalvary, iBhayibheli lithi yalenga le ndoda, ilenga ngamacala ayo and ilenga ikanye nomngani wayo phakathi in the middle kunendoda igama layo impande kaDavide, ingonyama kaJuda, isiwiliwili sawaSirayeli, ihwanqa likaMaria, ilenga phakathi nendawo. What an opportunity uNkulunkulu ayinikeza lamasela amabili. Mangalalela kahle leli sela elingapha egameni lika Jesu waseNazaretha lithi leli sela uma ngempela unguKristu, leli sela lake layihamba inkonzo ngoba leli gama elokuthi uJesu abizwa ngalo lokuthiwa unguKristu igama loGobo egameni lika Jesu. uGobo analo alimenzi nje abe uJesu esiphambanweni kodwa limenza abe nguKristu futhi egameni lika Jesu. Leli gama leli elithi uJesu, uYeshua HaMashiach,
leli gama leli igama elaqanjwa lona kubo egameni lika Jesu. Uma ingelosi ifika laphana encwadini kaMateyu isahluko number 1 verse number 21 ithi ingelosi kuMaria uma ezonikeza igama uJesu Kristu ithi lo uyakubizwa ngokuthi uEmmanuel, uNkulunkulu phakathi kwethu. Njalo uma uzwa sikhuluma ngoJesu waseNazaretha wawazi ukuthi sikhuluma ngoJehova owadala izulu nomhlaba. Egameni igama elithi he is the son of God. Igama elithi son alisho ukuthi uzalwa uNkulunkulu noma udalwe nguNkulunkulu. Leli gama elithi son of God lisho isikhundla sakhe. Laphana encwadini kaPhilip 2 uverse number 5 wakhona lithi iBhayibheli wathi lingana noNkulunkulu, kodwa into yokulingana noJehova enguNkulunkulu yena qobo lwakhe, kodwa akazange wafuna ukuthi kube into yokuphangwa noma yokubanga. Ithi iBhayibheli wazehlisa wathatha isimo sendodana, isimo somuntu. So ingakho ke leli gama elithi son of God alifani noma isan ozalwa mina. Egameni leli gama lisho isikhundla uJesu anaso, isikhundla sokwehlela ngezansi egameni lika Jesu, kodwa yena isikhundla sakhe igama lakhe nguJehova owadala izulu nomhlaba. Uma uzwa nje kuthiwa in the book of Genesis number 1 verse number 1 makuthiwa ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, kukhulunywa ngale mfana kaThixo, kukhulunywa ngale mpande kaDavide, kukhulunywa ngalo Jehova olenge entabeni yaseCalvary, who gave these two sinners an opportunity to be saved before they die. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Mhlawumbe ngakho umbhali incwadi ekaJohane isahluko esika number 1 uverse number 1 wakhona iBhayibheli lithi ekuqaleni ulizwi wayekhona. Egameni libazalwane ekuqaleni ulizwi wayekhona. In the book of Genesis number 1 verse number 1 iBhayibheli lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ebese uJohane athi ekuqaleni ulizwi lo wadala izulu nomhlaba wayekhona. Egameni lika Jesu ithi waye kuNkulunkulu, enguNkulunkulu yena qobo lwakhe. La for the next 2 weeks so besikhuluma ngoJehova in the person of the Christ. Egameni lika Jesu ayikho into esiyokhuluma ngayo, siyokhuluma nje ngokuthi nanguNkulunkulu lena ngetabeni yaseCalvary, nanguJehova emzimbeni womuntu, nanguNkulunkulu ebulawa abantu abadala uyena, nanguJehova ilanga licima entabeni yaseCalvary ngoba lingeke lilayithe uNkulunkulu elengenqunu engambatheli utho emzimbeni wakhe. Ithi iBhayibheli ihlazo lakhe labukwa omama nabantwana, enzela ukuthi uma ushaya umhla ka13 enyangeni ka number 9 kuSeptember, uma ushaya uqala lezi inkonzo, uma ufika la ufike wazi ukuthi we are not talking about the prophet la, we are not talking about a man who wayengumfundisi, kodwa sikhuluma ngoNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba elenge entabeni yaseCalvary in the person of the Christ. Egameni we have an opportunity namhlanje, and in the next 30 nights you have an opportunity to meet this God in the person of the Christ. Igama ke elithi uKristu, leli gama leli lwalisho ugoba nalo. Igama elithi uKristu lisho ugobo, an anointing anayo. Leli gama leli lizama ukuchaza ukuthi lo muntu emhlabeni yobizwa kuthiwa uKristu, he will be unhangable, akahengeki. Ningixole mina siyasotha phesingisi. Leli gama lithi uKristu, one of the things elichazayo ukuthi lo oyobizwa ngokuthi uKristu mayisefikile, he will be unhangable, akahengeki. He's undiable, he's undying. He's not die, akafeki. Mawuhlangana nama-Islam ethi uma ngempela uKristu enguNkulunkulu ufe kanjani ngoba uNkulunkulu akafi. Egameni likaJesu ubothi ifile lento egameni likaJesu yathatha ukufa kwesibili
la khona makuya umuntu bengakazabuye i-qualification yokuthi uJehova ngempela ukuthi wabuya. Muhammad waya akabuyanga. Nomduduzi wakaShembe waya akabuyanga. Nomodise waya akabuyanga. Kodwa imfana kaThixo yaya mayibuya yabuya nezikhiye zengwaba nezethuna egameni likaJesu. Ingakho-ke sithi uJehova lo ngoba waya la kungayiwa khona lathi mawuyile khona ungabuyi yaya lento yabuya. Ingakho-ke sila namhlanje ebusuku sikhonza into eyayo ekufeni yabuya, mayibuya yangabuya ngephupho yabonwa abantu egameni likaJesu. For 40 days and 40 nights ihamba emhlabeni ibonwa abantu. This is the Christ. Lithi-ke lelisela mina ngawuhamba uSabbath school no Sunday school ngafunda ngokuthi ngamhla uKristu esefikile he is unhageable and undying. Bese linesela uma ngempela wena uyilento abathi uyiyo nale ovumayo ukuthi wena uyiyo ehlaphela ngoba unhageable ehlaphela la esiphambanweni ebese wenza nje uma mosuphansi ugcwalisele abangani bakho angikubabalekile manje bakushile akekho ufuna ukuma nawe yithi nje esimnawe nobafo abamile naye bame naye by fire or by force ngenkani. Ithi njena uma mawusuphansi bese uyasehlisa-ke nathi yabona uma mesugqumela kuyobaleka sosha kuyobaleka yonke into ekhona wehle nje la ibhekile imene iziqhashi ibhekile wehle phansi kuyobaleka yonke usala nathi. Mase bebalekile bese-ke nathi uyasizama phela uyasehlisa usibeke phansi. Ithi iBhayibheli yathula lento ngicela ezulu ubhuti omdala slender yathula into esukele phansi yathula lento yathula kwangathi akashongo lutho usuzile yathula lento kwangathi akashongo lutho ngoba kuneyinkulumo esikhulumayo esingenamsebenzi nemthandazo ebhedayo engaphendulwa yathula noma imbize ngegqobo lakhe kodwa yangaresponda ngogqobo yayithulela. Lalela umngani wayo wathi bafo sathi silenga noNkulunkulu wasudelela kangaka sine opportunity yokulenga noNkulunkulu. uJehova elenga wayithulela futhi yazi mathwaka kwemini sekhuluma lo ngangizothi mtshele lo usangibiza ngoKristu usangibiza ngoGobo yazi wamtshela into ekhona yayithulela le ngoba ikhona nemthandazo yokumphakamisa uyitshela ukuthi iyaphakama manje ngoba sengiphakamisile amina ayithulele futhi noma ungathi wena oshaka amaphepha ngafaro wavula uthando lobomvu uhambe ehlane wondlu Israel ngemana waphela 40 days wavuka inyoka wena Jehova wavuka wayo inyoka ethusi wena uNkulunkulu iyayithulela nje bazalwane ngoba ungasho lutho angithi wena wawungekho lapho iyona yayikhona awukasho lutho awakayisho lento efuna uyishe esenhlizweni yakho usasho lento eyenziwa uyena ekhona yenziwa uye yayithulela. Ithe mayiqedwa ukumncoma yambiza ngoNkulunkulu iBhayibheli yabe isithi lensizwa sengikhuluma nawe ke manje sengekile ukukhuluma nobafo uma ufika embusweni wakho uma ufika nje embusweni wakho uzungikhumbule ngikukhulumele bethuka uzungikhumbule uma ufika embusweni wakho le ephane ndawo ima ithi siyakhuluma ke manje ima usukhuluma nathi tengizele ukuthi ngikhumbula abantu mangifike embusweni wami nathi tengizele usiyakhuluma ke manje yathi siphendula esithi namhlanje hayi kusasa hayi next year not in 10 years namhlanje manje
mangifika embusweni wami uyaba nami uthi ngiyoba nami kuphi bazalwane eparadesi egameni kaJesu. Now there are 3 languages. There are 3 languages uJesu mayezalwa ekhulunywa emphakathini. Ilanguage yoqala ekhulunywayo uJesu ayincele ebeleni ilanguage ebizwa kuthiwa is-Aramaic, le ibizwa ngesihebhere. Ilanguage yesibili ilanguage yamaRoma, is-Latin egameni likaJesu. Angithi babe colonizwe abantu base-Italy babekhuluma is-Latin ngenkani egameni likaJesu. Language yesithathu babekhuluma ulimi lwesiGreek, because when the Romans took over from the Greek speaking people, they did not just take over, they also took over the libraries and the language yama-Greek. So there are 3 languages uJesu akwazi ukukhuluma. Ukwazi ukukhuluma is-Aramaic, ukwazi ukukhuluma isiGreek, ukwazi ukukhuluma is-Latin egameni likaJesu. Kodwa uma ethi mangifike embusweni yami eparadesi ngiyakuba nawe egameni likaJesu, akakhulumi isiGreek, akakhulumi is-Latin, akakhulumi is-Aramaic okuyisebhero, kodwa ukhuluma manje is-Persian language egameni likaJesu. Uma uJesu eseshintsha ulimi esakhuluma manje ulimi lwasePersia egameni likaJesu, it was the only language lelisela elalingayi-understanda ukuthi uJesu ukhaza uthini mayithi ngiyoba nawe embusweni wami. Lo mbuso wawubiza ngeparadesi egameni likaJesu. A quick one, maybe in 10 minutes. Let's go through the language yasePersia uJesu ayikhulumayo mayithi ngiyoba nawe embusweni wami, bese abiza umbuso wakhe ngeparadesi egameni likaJesu. There was a time when the prophet igama layo uJeremiah iprofeta ngabantwana bakwaIsrael ukuthi kuzofika inkosi yaseBhabhiloni igama layo uNebukadnezari ibathathe ibayise eBhabhiloni babezigqila for 70 years egameni likaJesu. Lesi siprofeto safezeka hundreds and hundreds of years before Jesus was born egameni likaJesu. Indeed uNebukadnezar wafika wanqoba uIsrael wawuyisa ezweni laseBhabhiloni wahlala uIsrael for 70 years. Why uhleli kulo 70 years uIsrael ezweni laseBhabhiloni? Uma inkosi uNebukadnezar iqala ngqa ukuganwa, ithi iBhabheli yayoganwa ezweni lasePersia yayofuna intokazi yakhona. Mayifika ezweni lasePersia inkosi yaseBhabhiloni by the name of Nebuchadnezzar mayifika yafika lapha izolobola kwasekuthiwa now that you have finished ukulobola usumkhwenyana. Ingane zala ekhaya uma ziye emendweni zinomkhuba ukubuya sengathi wena ngisho wena nje isicathulo wena othanda usiqoqa. Thank you, ma. Ithi inkosi yasePersia ingane zala ekhaya uma zagana zaya emzini zinomkhuba wokubuya. Uzokumela yilokho ukuthi athe wadube kodwa aqhubeke athi ngisawulala ekhaya. Uthi nina athi mhlawumbe 2 to 3 weeks ngisawulala ekhaya. Uthi uNebukadnezar ngingenze njani kuba lenkosikazi yami ibe wawaseBhabhiloni ingabuyi la ekhaya? Ithi inkosi yasePersia sokwenza njenani kunalezi imbali ingadi ePersia esibizwa kuthiwa ama-hanging gardens of Persia. Lezi ingane ngizakhele lezi imbali lezi hanging gardens of Persia, uma ibuya zizala isuke ikhumbule lezi ingadi. So ukuze lengane la ekhaya ingabuyi eBhabhiloni, take a picture of these gardens and go plant them in Babylon. So in Babylon kuzoba nelikhinyana Persia ngathi Orania. Lapha eBhabhiloni angiphinde ngoba abaningi bethu banayo lethu yakweminye imizi kodwa emzini yabo. Kuthiwa uNebukadnezar akaye eBhabhiloni emzini wakhe in his palace, kodwa
Babylon. Kuthiwa uNebukadnezar wathi ayikulula lokho. Walanda indaba oma landscaper. Kwathiwa hayi uzohamba no landscaper basePersia ngoba ibona basikangcono ukuthi iziphi imbali ezitshalwayo zitshalwa kanjani le zibe hanging like the hanging gardens of Persia. Uma seyiqedile ama landscapers wenza lezi ingadi zasePersia, uNebukadnezar wayilanda inkosikazi yafike yayibona. Uma isibona inkosikazi ingadi wasehlala ke mama baya la lezi ingadi akuzona ezakini futhi akuzona ezakho ezami lezi ingadi umele ngakubona umntonjwana wakho unyathela kule kulezi ingadi ikhanda lohlukana nomzimba abenzi njani bakuthembisa izulu nomhlaba masufike la kuthiwa ngithasile that was bad and this is now yayila uthi umlando lezi ingadi zasePersia kodwa iseBabylon zaba zinhle ukudlula ingadi zasePersia. AsiNebukadnezar waba nomona ukuthi ngeke kuhambe omunye umuntu ngaphandle kwami. Umuntu obonakala ehamba kulezi ingadi kwakuumuntu oyilandscaper kuphela. No one was allowed ukuthi ahambe kulezi ingadi zasePersia. Kwakuhamba uNebukadnezar kuphela, naye futhi uhamba uma nje ecabanga indaba zombuso waseBabyloni ahambe kulezi ingadi. Uthe uNebukadnezar ebona ukuthi kwaze kwakuhle eBabylon kodwa ngathi iPersia wasefaka iclause kwiconstitution yaseBabylon ukuthi once a year kuzobhalelwa incwadi umuntu oyedwa kuma 127 provinces asezweni laseGibhithe. Incwadi mayifika kuwena izothi you are invited to the kingdom of Nebuchadnezzar to walk with Nebuchadnezzar in the hanging gardens of Persia but in Babylon. Le ncwadi mayifika yayifuma uinvitiwe yayithi uzohlala etafuleni lenkosi udle what the king eat and uzolala in the palace. Ngeke uphinde ubuyele emva esweni noma la mjondolo la urenta khona. Suela ngaleso sikhathi when you receive that letter usuyi royalty. Uzoshiya zonke le impahla zakhe lezi engacacile kahle uyishiyekile. Bese uze la umbathiswe ingubo zasebukhosini. Le ncwadi uthi uNebukadnezar izobhalelwa a loyal patriotic citizen. Even if ungofika uyiforeigner ezweni laseBabylon, as long as you are patriotic and you work very hard and you accept the king as your king and you accept the kingdom yaseBabylon as your kingdom, the letter might be written to you. Waphuma inspector bekwale ama 127 provinces. Kuthiwa nabantwana bakwaIsrael babekhona, they worked very hard. That is why umbuso waseBabylon in Daniel chapter number 2, it was the only and the last kingdom who symbolized ngegolide, the richest kingdom on earth. One of the reasons umbuso wawuqabile, it was because of the letter. Wonke umuntu wayesebenza kanzima, akekho wayeshaya inkosikazi yakhe ngoba wayesaba ukuthi izithunywa ziyangibona, ngenze ukuthi ziyangibona. Akekho umuntu oyenza corruption adla imali yama potholes ngoba ngenze ukuthi kunezithunywa ziyabona. Akekho umuntu owayehlupha, no young person owayehlupha in Babylon ngoba basaba ukuthi izithunywa ziyabona. And ngoba sebenza kanzima wangekho ngisho iphepha phansi eBabylon edrobheni lakhona, it was the cleanest city ngoba ngisho ungawiswanga wena uyaliqosha. Before uliqoshe uqala uqalaza ukuthi ukhona lo ongibona ukuthi sengenze act of service, ngingaze ngithole incwadi nami ebese uyaliqosha iphepha ufuna umgqomo ula. Babylon was the richest kingdom.
Babylon was the cleanest kingdom. Ngenxa ukuthi abantu bafuna ukuba ingxenye yombuso kaNebukadnezari. Bafuna invitation yencwadi ezobhalwa nguNebukadnezari. Lalela, how many people in Babylon? Asazi. But I'm a prophet 127. Incwadi once a year. And izobhalelwa one person. Ngathi lotho. Ingcono nayo ngoba it's weekend to weekend. Le once a year. Uzobhalelwa one person. Lana, there is no foreigner, there is no citizen. As long as you work hard and you accept the king and you accept the kingdom of the king, incwadi ungayithola. Ithi wawufika wonke umuntu esebenza ngamakhelwane. Ngoba akazi ukuthi lo makhelwane ngenze ukuthi naye uthunyiwe, unaye uinspector. Nabo inspector babesebenza kanzima ngoba bazi ukuthi ngenze ukuthi lo inspector ngihamba nawo inspector mina. So everyone, we are inspector ezweni laseBabylon egameni lika Jesu. Uma ke wayithola incwadi, wayithola nje. Kuthiwa wawuphumula zonke impahla uthi shisani umkhukhu wami. Shisani. Abanye baze bathi shisani noma. Shisani umkhukhu wami. Shisani yonke into yini. Bese uphakamisa incwadi. Uthi I have received an invitation. I have received an invitation. Sengiyahamba. Ngeke siphinde sibonane. Uma sibonana, ingoba ngizobe ngizohlola nje umbuso kaBaba. Ngizobheka nje ukuthi niphila kanjani embusweni kaBaba. But wonke umuntu ohambayo must have a letter in their pocket, and the letter must not just be in the pocket, but the letter must also be in the heart. Egameni lika Jesu. So when Jesus says kuyisela ngizoba nawe eparadesi, isela lakhumbula incwadi eyayibhalwa uNebukadnezari, eyibhalela one citizen ezweni laseBhabhiloni. Lithi umaliswa igama lithi paradise. Lasithi ungayithola incwadi, ngayithola incwadi noma ngafa namhlanje. At least ngife nencwadi egameni kaJesu. At least ngife nenkosi kanye nekingdom in my heart. Egameni kaJesu waseNazaretha. What we give you tonight, we give you an invitation letter. An invitation letter that is written to all citizens of the world. And in this kingdom, there is no foreigner. You are all accepted. As long as you accept the invitation, everyone, each and every one of you, you are invited in the kingdom of God. These are the things. Few things ezibhalwe kule invitation letter. The invitation letter in Encwadi 66 egameni lika Jesu. The invitation letter in the Old Testament and New Testament egameni lika Jesu. The invitation letter in verse 31,102 egameni lika Jesu. You don't have to read them all as long as you accept them as the love letter that comes from God. It is over. You are no longer of this kingdom. You are of the kingdom of God. A paradise kule invitation letter. The invitation letter kule invitation letter kule spoken word of God. In the book of Genesis, number 1, verse number 3, wawakhona ithi iBhayibheli wakhuluma ngomlomo wathi let there be light, ukhanya kwabakhona. Nasempilweni wakho tonight, as you accept the invitation letter, as isela elayamukela, let there be light in the rest of your lives. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Le ncwadi yothando uJehova asibhalele yona. It doesn't only have the spoken word of God, it also has the written word of God. Egameni lika Jesu. Uma ehlangana nobaba igama lakhe uJohn ezweni lasePatmos. Uthi bhala lezinto ebese ubhalela amabandla ayisikhombisa. We are part of the church of God, and we are written a letter namhlanje as you are invited, young or old, short or tall, big or small. It doesn't matter your race or your language. You are all invited into the true paradise, the kingdom of God. Jesus wants to walk with you in the paradise beyond the skies. That is better and more beautiful than the paradise of Nebuchadnezzar.
Nebuchadnezzar in Babylon, you are invited to a higher and a more humongous and a ginormous paradise. And Jesus wants to walk with you. In the book of Revelation, chapter number 19, when you are reading a letter about Nebuchadnezzar, one of the lines that is why in the book of Revelation, chapter number 19, there is a long table. When you get there, ithi asithi isihlalo esobesibhala isibongo sakho zonke izihlalo zobe izibhala ukuthi king uzofika phela siyabuza ukuthi siphe sami ngoba mina ngangangeni komisuzulu bese kuthiwa hayi la ezulwini uyisizwe sasebukhosini ihlalo esibhala ukuthi uyinkosi esakho kuleso sihlalo yobe kubhala ukuthi priest once again. Ngiyazi ukuthi abanye bethu usaba umfundisi uthumela now we are going to Jesus uyabuya yakushona ilanga kanalanga simavesini uyashotela sakusuyeka but nansi itemelo ibaba even though I will not be a priest here but I will be a priest in a better place. In that better place ehlalweni sami yobhala ukuthi I am the king. Ehlalweni sami yobhala ukuthi I am the priest. Egameni lika Jesu I am the son and the daughter of God. Egameni lika Jesu when you get there tokela itafula elide uyakhona reserved for dignitaries. Reserved for dignitaries, and your name will be written on that one seat. But before you even get there, accept the letter first. Accept the kingdom. While you are still here, expand the kingdom of God. For cleanliness is next to godliness. Why? Because I am of the kingdom beyond the skies. They are invisible. Babylon inspectors were invisible. No one knew who to be an inspector. As are we faithful to the kingdom? In number 6 verse number 33. It is the people in Babylon. They wanted to be part of the kingdom. Nebuchadnezzar. See, now we want to become part of the kingdom of God. A bigger kingdom than the kingdom of Nebuchadnezzar. Be part of the kingdom of God. Funani umbuso kaNkulunkulu qala. Besethi uNkulunkulu konke elidingayo niyokuthola kukhona embusweni. But inhlobo yethu bazalwane ile efuna izinto zasembusweni qala. Umbuso yobona kamuva. Uthi umbhali funani umbuso qala. Abantu baseBabylon, abantu ababefuna a political kingdom. They worked hard. They became faithful citizens. No one beat their wives. Akekho umuntu wayejolela inkosikazi yakhe. Akekho umuntu disrespected their husband. Ngoba wayesaba nje ukuthi ngase ngayithola incwadi. Let me tell you. Receive the letter. Receive the letter this evening. The letter is a guarantee. Yoguti uzongena embusweni. But before you get there, the letter must change your language. The letter will change the way you dress. The letter will even tell you what not to eat and what to eat. Uma sasebukelela encwadi asahi noma yini. Sihizinto eyibhalwe encwadini. Uma samukele lencwadi sishiya bakithi, sishiya umphakathi ngoba they no longer matter in our kingdom. Let us yagona. Ingakho Abraham mayifika incwadi ezweni lamakhaledi okuyizwe lase-Iran namhlanje mayifika incwadi kuthiwa ifika in the form of a spoken word. Ithi Abraham phuma ezweni lakini angeke wamukele this kingdom, wamukele kahle lencwadi ungaphumanga ezweni lakini. Lalela ithi phuma nakubantu bakini. Ngeke
uze ufike kulombuso ungaphumanga nakumphakathi ngeke usibone nje noma siqobe ito la emgaqweni sifuna amanzi sifuna ugesi. You know what, we asabelongi la, asibelongi la. We belong in the kingdom better than this. A kingdom ingwaqo yakhona, a streets of gold. A kingdom la khona asikho isifo. Uma wabukela nje lencwadi namhlanje ebusuku, it heals all your diseases. In the last ngithena lencwadi hlukene kakathathu. Number 1, such is the spoken word. Number 2, such is the written word of God. Number 3, lencwadi in the book of Hebrews, chapter number 4, verse number 12. Kuthiwa izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. Izwi likaNkulunkulu linjengenkembe sinahlangothi zombili, liyahlukanisa amathambo nomkhatsha. Izwi likaNkulunkulu liyamhlukanisa umuntu omusha nesono. Izwi likaNkulunkulu linamandla okubopha ukhalo lendoda lenyuse even uzipho egameni likaJesu. Izwi likaNkulunkulu determines even the food we eat. Izwi likaNkulunkulu as a true love letter masiphethe asiphuzi phela noma yini ephuzwayo. Asomi uthi mawuthi uyoma lithi izwi umzimba kabantu lo ome la kuwo. Ngoba in the love letter sithola ukuthi komzimba yethu akuyona yethu, lemzimba ekaJehova. Incwadi mama Hubo number 24 verse 1 wakhona, umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhile kulo ungokaJehova, nomzimba ungokaJehova. Mufuna ukuqabula abafana, hamba uyaqabula ngomzimba wakho. Hayi lo, ngoba lo ukaJehova akuwona owakho. In the book of 1 Corinthians chapter number 6 verse number 19 no verse number 20 wakhona, ithi lo mzimba uyithempeli likaNkulunkulu, umoya ongcwele ahlala wona. Ingakho kule mzimba asugqokisi noma yini, sigqokisa izinto umoya ongcwele athi i-right le. And ukhuluma with a gentle voice, akamemezi uthi nje uma sungena kwi-cubicle ebhalwe phezulu ukuthi fitting room, amena khala ngaphakathi achodwa lesi skate. Lesi skate asavezi ukuthi wena ngowami. Athi kodwa leli bhlukwe nceke umfundisi lincane kunawe. Lincane leli bhlukwe. Akhale athi kodwa linamathela kakhulu emzimbeni. Iswela namathela. Iyakhala lento sezulwini ithi la namathela ibhlukwe nceke kanti akhona kulinganayo lapha. Akhona ebese ngoba lo mzimba wena ubuyenzo wakho. Ngoba wena you are playing church. You want to accept the kingdom of God. You also want the kingdom of man. Exactly. Uyasibona lesi skate uthi sikhala kakhulu. Sikhala sithi kakhulu. The skate wena siyadida, wena edida wena wona stupid. Hayi man, hayi. Ukhala nanawe. Bathini abanye makhala wena. Bathini abanye. Engumkhuba uthi masugqokile ufuna ukuba late endaweni. Ufika kanjani eli? And most ufika uhlale emumva. Uhlale emumva. Bekubone ngoba lo mzimba akuwona wakho. Lo mzimba kaJehova, but at times uwenzo wakho wena uyoma ngomzimba kaJehova. Wena ngomzimba kaJehova ulala la uthanda ukulala khona. But when you receive this letter tonight, izobopha ukhalo. When you receive this letter tonight, when you belong to the kingdom of God, usuka la namhlanje uyolala ekhaya. Usuka la namhlanje uyodla izinto ethiwa kulo mzimba zidliwe, uyophuza amanzi kuphela. Ngaze ngakuzwela. Sorry. Not just phuza clip drift. Ngena ngasihle sithi Mellowwood. Sithi black ngelinye ilanga. Ngena ngasithi stout meleko. Ngeyilanga sithi akasithi fish eagle.
Lena ngasithi ke sithi flying fish. Asawufuna manje ufish obhudayo. Sesifuna lo ndizayo. Lena ngashintsha sithi phampele. Lena ngashintsha sithi four cousins. Lena ngashintsha sithi hayi man, ayesithi Chardonnay, white wine. Sifuna nje ukuba tipsy. Kancane yafika ngadla yesulu. Yafika yasinikeza incwadi. Encwadini kwathiwa ngesikhathi lenge entabeni yaseKalvari kumazwi ayisikhombisa kunezwi elithi ngomile. Yo. Kunezwi eyalisho lathi nje ngomile. Ithi iBhayibheli uSathane waphuthuma wathi ngifuna umbulala eDavini. Ngifuna ukuthi afe ethuka inhlamba akekho lo muntu odakwayo ngayithuka inhlamba. Ngifuna ukuthi athefa ebethuka inhlamba athi zinja. Ngizonifela. Ngizonikhipha emajele esona. Mina ngiyangibulala. You are ungrateful bastards. You are ungrateful. Usathane wayefuna ukuthi afe noma engafi amenehle emnqamlezweni amenehle ashole phansi athathe ugqobo lubamba uKristu athi awubheke ngizonibulala ngiyangibulala kodwa ngizosiza nina kodwa uthi ngiye ezulwini ithi babelalela uSathane wathola i-opportunity. Remember, the devil did not want Jesus to die because he knew if he dies they are saved. If he dies, bayaphuma emajele okufeba engibavalele kuwona, bayaphuma emajele otshwala engibavalele kuwona, bayaphuma emajele okuhlukumeza amakhosikazi abo nabayeni babo ngeke afe. Wathi nangethi womile wathi masiphuma mnikezeni ikhampeleni, mnikezeni iwine ixotshiwe, mnikezeni iphuthumayo. Bathi uma belinyusa noma inhlungu zasemzimbeni omini wathi uma uyalinuka wathi ngakubamba Sathane, ngakubamba ufuna ngife ngidakiwe. iBhayibheli akazange alamukele. Emva kwalokho wayesethi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa wathi baba ngiyawubeka umoya ezandleni zakho. Yafa lento isober, yafa lento isober. Go home. Be sober. Be sober njengaye naye wafa sober. Be sober in your dress code. Be sober in what you eat. Be sober endleleni oyihambayo. Be sober naseyintweni oyiphuzayo. You are no longer of this kingdom, but you are of the kingdom of God. Receive the love letter. Receive the letter. As you come tomorrow, we will expand more on the things that are written in the love letter. It is likankulunkulu liyahlukanisa amathambo nomkani. Alikwazi ukufika ungahlukani nezinto. Maselifikile uhlukana nabakini. Maselifikile uhlukana nomphakathi. Maselifikile uzuhlukane nawe uqobo egameni likaJesu. Give yourself to Jesus. He is the living word of God. And if you are here this afternoon or this evening, you are a young person and you want to receive this letter, you want to receive this Jesus, owazi ukuhlukanisa umuntu omusha nophuzo oludalayo, owazi ukuhlukanisa umuntu omusha nemfebo, owazi ukuhlukanisa umuntu omusha nehlabathi, mana uphakame njengomuntu omusha ume ngeenyawo. Abusambheka omunye. The love letter has been written for you. The true love letter has been written for you. And this love letter is not a Babylonian love letter. It is a heavenly love letter. And siyabonga abantu abasha, siyabonga egameni likaJesu ukuthi we will not be just alone in the kingdom above. You will also be there. Abakhona yini abantu abadala abathi ngeke ingane ihambe zodwa ngikhona. I also want to receive this love letter. I also want this Jesus. Ngiyamfuna lo Jesu okwazi ukubamba ukhalo lwendoda. Ngiyamfuna lo Jesu okwazi ungenza the son of the kingdom. Uma ngeenyawo egameni likaJesu. Ngabusamcabanga unkosikazi wakho. Ngabusamcabanga uSibongile. Manje uma ngeenyawo le ncwadi ihlukanisa nakho konke ongelona igama likaJehova. Uma ukhona endlini enumuntu omdala, you want also to walk with Jesus.
In the kingdom above, imagine now, we are making a vow tonight. We want to make a vow tonight. Yokuthi kusukela namhlanje impilo yethu iyolawulwa izwi lakhe. Siyodla izinto ezibhalwe ezwini lakhe. Asiyudla nto elithi izwi lakhe ayidliwa. Noma ingamnandi kangakanani. Kusukela namhlanje siyolala emakhaya. Kusukela namhlanje sithi leli izwi linamandla. Malibamba ukhalo luka baba. Lubamba isiketi sika mama. Lubamba ulimi luka mama. Lubamba ubaba lumenze a man of God. Libamba umama lumenze a daughter of God. If you want to be in the kingdom above, receive this love letter and live by this love letter for the rest of your life. Let us pray. Babona amandla onke umdalo wezulu nehlabathi. Zikhona incwadi esitholile. Ezinye zazo zabhalwa abangani bethu. Ezinye zabhalwa abathandiweyo bethu esake sabanikeza inhliziyo yethu. Babona amandla onke, we have never received such a letter. Iletter engangibuza ukuthi ngibuyaphi. Iletter ethi njena, if I want to be part of the kingdom, fanele ngidle lencwadi iguqule ingaphakathi lami, iguqule indlela engicabanga ngayo, iguqule nendlela engiphila ngayo. Babona amandla onke, to each and every individual ekhona la abahleli phansi nabamenge inyama, we are receiving the letter. We are not receiving the church. We are not receiving the pastor. But we are standing, making a vow. Uthi kusukela namhlanje siyoyiphila lempilo ngo thus says the Lord. Siyoyiphila ngokuthi uJehova uthe. Asiyiphila ngokuthi isonto lami lithi. Umfundisi wami uthi siyoyiphila lempilo ngokuthi thus says the Lord. Thank you for the true love letter. The love letter that supersedes all the letters we are going to receive and the letters we are receiving. The letters we have received before. Never dismiss us from your presence. Masihambe nawe sibuye kusasa sizozwa ukuthi yinenye oyibhale kule love letter ekumele siyazi before we reach that long table. Sithandaze egameni kaJesu, sicela ubhalise amagama ethu encwadini yokuphila ngepeni lensimbi esandleni sakho egameni kaJesu. Amen.